Ngicela ukubona izandla zethu. Okay, ngicela umshaye seduze kwakho bengaziphakamisile. Hallelujah. Amen. Phefumulo wami uyamdumisa uJesu. Ukhonza nemeya. Shaya izandla ngishayele imeya. Ngiyabingelela ibandla lamazikulu. Alotshiwe ezulwini alotshwa naNkulunkulu. Ahlanganyela lezigidigidi zengelosi. Yazi khona ubaba wehlala lapha ya. Yabona khona abazalwane basemtshezi lapha ya. Nampo men lapha neduze wakhona. Kwahlala umunye ubaba la oweze ngemistake lakithi. Uhlangana nentombi kade felo unkosikazi. Ayishela. Yavuma. Wayesethi lo baba ngicela ungivakashele. Ithi ke le ntombi yakhulume nayo, hayi ngeke ngikuvakashele singashadile. Ela soshada la. Kanti iyakivakashele thina la. Eyasemazweni le mazweni lawa kithi. Hawu. Yamlanda ke lo baba beza la. Sashaya istep. Washaya istep. Ebona yasishaya istep. Sashaya istep, sashaya. Nisishayisa kwaba madlala, nisashada noma madlala. Wakhishwa unyawo. Wathi maseqediwe base beyahamba. Lo baba umfundisi waseThibini. Unebulankula nokholo nenduku le yensimbi. Kwasho ukuthi le ntombazane imlethe endaweni lapho Jesus, hallelujah. Umehlezi lapha ya. Ubona into ninengayiboni. Usitshela ukuthi kunendoda ebala efaka ingubo ezimhlophe. Bonke abantu abakhona la bayazi leyo ndoda. Kodwa wayeyibona lo baba. Ubefika qala kunathi sonke. Afika hlala. Bese hayi le ndoda efika la ibuyihamba. Kukhona abafikayo seyiqoqa imithwalo la. Yena akafike kahlale lapha yena. Lo baba walahla ukuba umfundisi. Walahla ukhololo. Walahla amashethi kakhona. Walahla impulapula. Walahla induku. Etulandela le ndoda hayi madlala. Jesus. Elandela indoda la. Hallelujah. Lalelani. Bahlala ke inyangana nomakoti wakhe. Umakoti wacela ukuhamba avakashe ekhaya. Wahamba nomphela wangaphinde wabuye. Yabheka esikhomeni sakhe lekhome encane iphatha abantu besifazane ayibona izincane. Angazi ngithini igama lazo ngiyayibona. Lezi enfaka khona izinto zenu. Uthi bethi yabheka ibona phela engasabuyi umakoti wakhe. Wathola ukuthi inqwaba yendandana. Kusho umakoti wakhe umthetho aphambi kana. Nala ilobole khona le ndoda asazi noma yayilobole kubo ngempela noma yalobola kulomuntu abasebenza naye ibhizinisi. Kodwa washo ukuthi le ntombazane imlethe endaweni noNkulunkulu. Wathi noma esehambile ngamazi washo na kodwa ngihambi. Jesus. Waqhubeka wakhonza uJesu.
wenza lento esho udokotela manje wayozalwa kabusha ubhabhadiswa walahla zonke izinto zakhe zashiswa ongoma babekushisa kodwa waqhubeka walandela abanye ngoba indawo inoNkulunkulu nikhona bazalwane wangakhalela ukuthi awu lo muntu ongilethela nabantwana babantu sengiyabashiya lento yami iyabheda ngoba ubhedile lo muntu amlandelile wathi ngiyabonga ukuthi angilethe la ngizobona khona ukuphila siqhubeke naye lo baba wazwabizwa inkosi eqhubeke inabathele kuJesu nikhona bazalwane ngifisa ukusho lokho kumnini ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokuphila ungamazi umuntu omlandelayo likhona leli verse lami ke likhona ey'nsukwini engilithandayo ningixolele nje leli verse elikhuluma nje kuHoseya kutshela uHoseya kuthiwa Hoseya hamba uyothabatha owesifazane ophingayo nikhona owenze njani ngoba izwe lonke liyaphinga uma lingamlandeli uNkulunkulu baningi abantu abayinqomayo athi mina angiphingi kodwa ungamlandeli uJesu ubizwa ngesiphingi kuyaba ukuthi ulandela abantu akulandelwa abantu kodwa kulandelwa abantu imistake uma uhlanganisa uJesu nabantu kodwa ke anginawo amahlolo okusho kunini ukuthi ngilingiseni njengoba nami ngilingisa uKristu haleluya kodwa awudingi ulandele bayadumaza abantu Jesus amen hamba udumana kodwa uma wazi uJesu wenza njena leyandona yathi sidumele ukuthi awu kodwa sengimlobole ngeenkomo ezingaka wanyamala uThixo wayeseyogana kwenye indawo hawu uyogana kuphi basala ney'ndandathu kodwa wathi ungilethe ekuphileni uma uzela umenyelwe kuJesu ophelele nikhona bazalwane ngiyafisa ukuthi inkosi inilekelele kakhulu la siphila nabantu abakholwayo kodwa bekholwa njengabafarisi niyabazi abafarisi hayi ngizonibuza ukuthi nazini ngabafarisi ithani niyazi kubhaliwe ngabo inqaba yabantu abakholwayo kodwa abazenzisi kukhona ke ivesi engicela siqale kulo entshumayeleni nasentabeni uchapter 5 sizokobolota ke lelo vesi nje entshumayeleni yonke kaJesu kuningi akushoyo kodwa sikopolote lelo vesi chapter 5 Matthew chapter 5 ivesi nje kunumber 20 esekhulumile ngenhla wathi nikukhanya kwezwe washo yonke into kodwa ke la ku verse 20 umoya ingcwele ubekile ukuthi anginilekelele ngalo ngoba uma ningenaqonda izwi lenkosi vese niduke senisendlini nikhona bazalwane thina siyibandla lamazibula abhaliwe zindlalishwa zombuso wezulu kanye noKristu asibona abantu abangayiqondi ufihlakalo uverse 20 ke uthi ngokuba ngithi kini hayi kusho bamadlala njalo kusho uJesu amen ngithi kini uma ukulunga kwenu kungadluli obababhali nabafarisi anisoze nangena embusweni wezulu ithani amen uma ukulunga kwenu kungadluli obababhali
nabaFarisi ngeke ningene. Kusho ukuthi kubalulekile siqonde ukuthi laba bantu ababizwa ngokuthi amakholwa, amabhali nabaFarisi bazalwane, ngiyakhumbula ngelinye ilanga lo nomunye wedelela abanye bethandaza kuLuka 18 bemile bobabili, angifani nalo mthelisi, angifani nalaba abaziphindi. Mhlawumbe niyazi lo ncwadi. Ezinqoma yena akafani nabo bonke abanye abantu. Lona amkhombayo ngeke ngivulele khona ngizomlekelela umfundi laba abanye abaphethe umboko. Akakhomba abanye abantu, ukhomba lona bazothandaza. Uyayinqoma. Cha sikhuluma ngomFarisi. Lethi iBhayibheli okwethu ukukholwa uma kungadluli okwalowo ngeke singene. Sekuvulile masinya. Ubani ophethe lapha ngivulile mina la. Luka 18 verse 9. Verse 9. Memeza isho. Wayesekhuluma kwabathile ababezethe. Ima ababenjani? Webandlela mazibulo. Ababenjani? Kubeka. Bedelela abanye. Thina laba zalona sidelela abantu. Lithi iBhayibheli noma uNkulunkulu enamandla emkhulu kodwa akadeleli. Lona wayezethemba ezinqoma edelela abantu wathi ebandisalo mfanekiso ngokuthi abantu ababili benyukela ethempelini beya kukhuleka, omunye engumFarisi omunye engumthelisi. Naba babili ikhola leli elinye elisindisiwe umFarisi lizila ukudla lizila ini ngenze ngimangale mina ukuthi laba bantu abaningi abahlali bethi bayathandaza umuntu uyalandela kubantu abanjani ukuze ukuthi kuthandaza kuni lokho. Angithi qhubeka mntakazi. UmFarisi wema wasikhulekela ngokuthi, Nkulunkulu, ngiyabonga ngokuba ngingenje ngabanye abantu. Lalelani bazalwane, thina lana siyi-competition nabantu. Yes. Asisho ukuthi asifani nabanye, masithandaza asisho njalo. Kanjalo abazalwane ngifika la ngizoshumayela ngithi uma ngima phambi kwenu ngiveza ubungcwele bukaNkulunkulu nempilo engiyiphilayo. Kodwa uma sengisukile kunina ngiye enkosini ngoveza ubuthakathaka bami. Nikhona bazalwane, angikwazi ukuyinqoma enkosini, kodwa uma ngiya kuyona ngithi ngilungise. Kodwa uma ngiphambi kwenu ngiveza ubuhle bukaJesu. Manje-ke lo yena uyayinqoma uthi anginje abanye. Lalelani, noma nifakaza ungaphili njengabo abanye abantu, umuntu awusho njalo. Ngiyabonga ukuthi angifani namantombazane akhe inqwayo Jesus. Ucabanga umthandazo lo. Angifani nabanye abantu, qhubeka. Izigcwelegcwele. Nabo sikhakhane bazigcweleza. Angifani nomboma. Izigcwelegcwele. Omunye ngithi akangifundele le ndaba uthi izingcwele. Haleluya. Angifani nabanye abayini. Izigcwelegcwele. Yebo abantu niyazi ukuthi zigcwele ngasebandleni lamazibuke igcwele otrikati. Akuthi
uJesu bakhothile bazosizakala. Umulana vula amehlo. Hallelujah. Angifani nabanye abazicwele. Qhubeka. Abangalungile yebo. Iziphingi. Nampo ini yena wengayiboni ukuthi ulesiphingi esikhulunywa ngoHosea engalandeli uJesu. Ukhomba lezi ayibona ngamehlo. Ingabe iBhayibheli thina sihambi ngokubona. Sihamba ngani? Ngokukholwa. Lona inqoma mina angifani nalabo icwele abangalungile. Lithi iBhayibheli okwethu ukulunga magabadluli labo bantu. Nathi ngeke singene. Qhubeka. Nanjengalomthelisi azamkhombe. Nanjengalo ikholwa yasazi kaya sifundiswe bazalwane ikholwa linjani lazi kahle ukuthi li right nanjalo mthelisi qhubeka Ukudla. awuphinde Ngizila ukudla. bazalwane mina ngeke ngaba neqala lo muntu ozila ukudla mina ngathi lana siyazila sithatha isonto sithatha 3 days nikhona bazalwane ngeyindlela awucindezelekile ukuthi ne uzibophela ogodweni kodwa siyazila nikhona kanti uzokwenziwa iphathi mina ngizalwa kanye nengane yami uSindi lwa 5 months wami engengifakaze ngayo nikhona washo ukuthi date iyafana-ke uma bemenzela iphathi nami kufanele ngibe khona ephathini kwanami ngizalwa ngosuku olulodwa. Kukhona umzalwane ozilile ngalelo langa senginecala-ke lokuthi engathi mina ngithakazile mina ngonyasha mina ngidla ukudla yena unjani sekuyimpi icala lakhe ukuthi ufana nalomfarisi ulindele nami ngidansela isiginci sakhe ukuthi yena uma ebhekisa iplate phansi nami sina ngilibhekise angazi ngamangala mina hawu kahle khona umuntu ongabhujiswa ukuthi ngiyadla yena ezilile imina yena ngithakazile lona-ke uyayincoma uyazisho ukuthi muhle unjani uyayincoma futhi uzila nani lalelani bazalwane nithi iBhayibheli uma okwethu kulunga kungabadluli lana ngeke singene qhubeka ngizila ukudla kabili ngeviki kangaki kabili ngeviki khona bazila kathathu ngeviki okwakhe naye lokho akadinga ahlupha abanye abantu ukuthi ngoba yena uzila kathathu ufuna bonke bazile mina ngisho mayivangeli bazalwane ngengilichazela ukuthi ngizoza la enquthu inkosi yangifaka ku 40 days cha ngena ku 40 days yavela ngithathanisa kwikhalenda yathi maka kamaka lolo suku sasixoxa ngalo yasithi maka leqinile kamaka eqinile ngathi ngiyabhala ngathola ukuthi wemame kodwa kwasho ngiyangilandela yona inkosi yayazi ukuthi uma ngiza ezweni lasenquthu izwe ligcwele ilani izwe ligcwele abathakathi izwe ligcwele abantu abangamazi uNkulunkulu ifuna ukwenzani ngami ngangena kufaka abanye abantu kuleyona kodwa angingene ngiyakhumbula sengiqedile ukuzila ukudla abazalwane ukuthi ngathi basengiqala ngidla ngenhlanhla ngangisese Bible College khona umfundisi wathi besebonisa ukuzami seyiqhubekile
wathi hayi namfundisi ngiyangena kanti inkosi yenzele angisize uma sengibreaka ngenza-ke isoup ngase ngithi kuyifaka kancane upelepele yabona ngithi sengibreaka nganethi ngayifaka ngangisebenzisa inkomishi yabazalwane ngayifaka yonke inkomishi yabuya yonke uma isibuya yonke lona ozongilekelela ngathuma yena esitolo uthi akungifunela ubisi namasi nikhona wahamba-ke wongifunela wangithengela-ke ngase ngizama yanixoxela ngangithela nge-teaspoon la nginamalonda ngaphakathi ngithela nge-teaspoon kungedli kodwa kwadinga ukuthi ngiciyele kwathi la kudlula khona kuvuka khona ngathi kuyifutha-ke amasi i-special meat yami noma unganginqishi inyama kodwa unganginqishi ngayifutha for 2 weeks ihlezi ngingabuyeli eMaritzburg ngathi uma ngiqhamuke eMaritzburg ngiyangibona ngimnyama ngangimhlophe ngibuyele eMaritzburg kade ngimhlophe ngicwebezela umzimba lona ugcwele amanzi kusuke ey'nyaweni ophuma phezulu umfaka umuntu ungene phakathi mabe ngibona abazalwane bathi hawu kanti ukhuluphele kangaka sizwe ukuthi kanti uyihengile uyothandaza kwasho ukuthi vese sengithandazile ngiqedile kodwa umzimba ngisewugcwele amanzi manje bengiyihlohla kade ngiyivalele 2 weeks ukuthi uma ngiqhamuka kubantu ungaqhamuki bathi inkosi yangilekelela kodwa ngangingafake muntu kuloko kuzila kokudla nikhona abazalwane kanti inkosi yazi ifuna ukuzozidemonstrate yona ezweni engithume kulo njengoba ngizibonile imangaliso ngifika enqubo kodwa ke ngiboma ngiyakugaratela lezi ezenza manje nami ziyangimangalisa cha ngikhuluma manje uqalwa Jesu njani ngilokhu ngisho lokho nje kwakushoyo labo ngesikhathi uJesu ethulisa isivunguvungu olwandle bathi kanti ubani lo othotshelwa womoya nolwandle ngiyamangala ngibona uJesu elulisana engiyayiqinisa indaba yakhe yokuphilisa nikhona bangcwele futhi engathi abantu abanekhensa uspecialize kubo cha ngisho laba abanekhensa anti-cancer yesabeka nelethwele unekhensa umuntu avela afena khona omunye unkosikazi womlungu sasikhonza naye ebandleni wahamba bahlale beyi-check-ani bethi uhamba oyi-check-a kuthiwa unalutho ayi-check wadlula kwathiwa eyi-check-a kwathiwa unekhensa wathi ebuya nje fika ekhaya wayedonsa isibhamu ethi nginokuthi ngibulawe yikhensa wayihlohla wadinga hamba emathuleni esaba ini ifisa ukuthi noma kuthiwa unekhensa ungayisabi igama likaJesu lenza yonke haleluya lenza yonke into emasontweni adlule 3 weeks back noma ngingasazi isikhathi khona abangifonelile basemnambithi bekhuluma ngomuntu oku-stage 4 wekhensa makuthiwa u-stage 4 kusho uyagoduka cha bafuna bathi babomahla ngenhlahla ngangivakashele umkhulu uNdlovu nogogo ngalelo lesithathu sihlezi nawo bafona ngathatha inamba saxoxa nomkhulu bathatha inamba baphinde bathi khona nomunye ubolile osephumaneni ethu ngathatha inamba nakhona lento wawazathi umkhulu sihlezi nomthandazi angithi abantu bayafona phela nginabo la ucingo futhi ngifaka ispeaker ngathatha inamba saxoxa saqeda nomkhulu nogogo base beyahamba kwathi ntambama ngoba bekufona icishe ngabo-10 kwathi ntambama ngakhumbula ukuthi angifonanga ngaqala lo wempethu ngangamthola ngase ngifonele lo omunye ku-stage 4 kanti ngimfonela vese
uya esibhedlela eMnambithi ngakusasa uya eMaritzburg. Hayi ngamthola abamadlala ngiseteksini ngicela ukuthi bamadlala masengehlise eteksini sengiyongena esibhedlela uphinde umthinte ngathi ungibhazi mesefikile eseyongena esibhedlela wasengibhazi ngase ngiyafona fona mina ngemali kaJesu afona ngamthola ngase ngimkhazela lalela umuntu ophilisayo uJesu lapho uma ngayo uDavide mahubele ethi ngibonga uJehova umphefumulo wami konke phakathi kwami konke igama lakhe elingcwele ayi qhubeka ngase ngifana othethelela zonke izono owelapha zonke izifo ngase ngithi ke soqala ku number 1 sicela intethelelo bese siyathandaza uJesu uyamhlonipha sase siyathandaza esevumile igama kaJesu athandaza uthi yena emva kwalokho nje cishe 20 minutes efona back wathi baba uMadlala uthe uma uqeda ukuthandaza waqhuma igazi kulento ehlulo dokotela waqhuma igazi nephasi angizwebonile wathi ngibomvu ingubo yami yonke bengayiphethe nje ngoba ngikwazi ukuthi sefanele ngigibele itekisi ngibuyele emuva ubani ongenzani hayi Madlala kwenza ubani ishoni kakhulu uyena ophilisayo esebuza kimi manje bamadlala angazi noma sekhona isidingo sokuthi ngiye eGrace makufana ngithi mina ungaya bayocheka bacertify ukuthi wena uphilile wadinga kuyele emuva ekhaya besangena esibhedlela kanti sisima sangena khona nikhona bazalwane wopha bazalwane wopha kwaze kwaba sebusuku kwashaya 11 ebusuku wathi namanje kuyapha kufika umuntu okwazi ukwelapha iyahlula ushizwa odokotela ohlula iradiation kodwa igama likaJesu liyakwazi ukwenza mahala nikhona bazalwane nangu umfarisi ngibuyele la umfarisi uthi ngizila kangaki kabili ngeviki yebo nikela okweshumi kukho konke enginakho yebo kepha umthelisi emikude wayengafuni nakuphakamisela amehlo akhe ngasezulwini yes kodwa washaya isifuba sakhe ethi ngihawukele mina yebo qedela lapho ngithi kini lo wehlela endlini yakhe elungi lithi iBhayibheli ukulunga kwenu kungadluli ababhali nabafarisi ngeke ningene ayikho ebuhlungu njengoba uhlala isikhathi esingaka kodwa ugejwe yizulu ngokulunga kwakho kugcina enkolweni yabafarisi ngicela ukunikhothela kancane nje okweBhayibheli abafarisi lithi iBhayibheli ufunda kuMateyu u23 no verse 27 wakhona uthi nina nifana namathuna aqakiweyo ekhuluma kubafarisi angisho kunina abadlala amazebulu ekhuluma kobani uthi nifana namathukani anjani apendwe kahle kanti ngaphakathi gcwele ukubona babenjalo laba bantu okuthiwa abafarisi uJesu bebabuka bayazincoma bazama ukuthi bayiveze bebahle kubantu kanti ngaphakathi kugcwele ukubona konke nokungcola
sikhulumani ngabithu konke ngicela ke ukuhamba nani kancane nje ziningi indaba la ezikhuluma ngabafarisi la ku chapter 8 incwadi engijwayele ukunifundela yona njalo uJohn chapter 8 ilapho uJesu ekhuluma khona ethi ngiqinisile ngithi kini uma umuntu egcina izwi lami ngeke akubone ukufa naphakade bayavela abafarisi lapho sebekhuluma banesibindi amakholo amahle atshela uJesu ukuthi sesiqinisekile ukuthi unenkuzimalanga yedimoni uverse 51 bengimkhonja kuchapter 8 verse 51 umfunda ngezansi bathi sesinesiqiniseko ukuthi wena Jesu ugcwele ini Demon. uAbraham wafa nabaprofeti bafa kodwa wena uthi ukugcina izwi lakho ngeke akubone ukufa naphakade wena Jesu umkhulu yini noAbraham ubaba nikhona bese ethi uJesu uAbraham engakabe khona mina ngakinjani kodwa laba bantu abakholwayo ingathi iBhayibheli lithi nina okwenakudlule bamsola ukuthi unenkuzimalanga yedimoni ngoba kalihloniphi isabatha uphilisa umuntu ngesabatha wathi umuntu akathwali umkuhlaka lakhe ahambe akalihloniphi isabatha unenkuzimalanga yedimoni kukhuluma bona abantu abanamadimoni baningi abantu abanenhlanhla uJesu azambule kodwa ukukholwa kwabo akuvumi ukudlula ukukholwa kwabafarisi nikhona bazalwane mina ngiyanicela uma namukela uJesu akube phela ukulunga okungaphezulu kwalabo esifunda ngabo amen all right seke ngasekuphethe asiyele John chapter 9 impumputhi ivulwa amehlo so qala verse 24 ungifundela kahle nomntanami lapho umbhobho wakho ubuhluphe kodwa ufunda kahle asiqaleni verse 24 chapter 9 la uJesu uvule amehlo empumputhi qhubeka ngifundise sifunda Verse number 24. Bambiza ke ngokwesibili yes lo muntu owayephuputhe bathi kuye mike uNkulunkulu udumo thina siyazi ukuthi lo muntu uyisoni lalela abafarisi bathi uJesu uyini uyisoni ingakho iBhayibheli lithi okwena ukukholwa uma kungakwadlula kwabafarisi niyageje uKristu nikhona bazalwane batshela impuputhe esizakele bathi siyazi ukuthi lo muntu uyini uyisoni yebo yena wayesephendula ethi nakuba uyisoni angazi kuyi engikwaziyo ukuthi bengiyipuputhe manje sengiyabona ngiyamthanda uJesu ngithanda impuputhe ngithanda ke impuputhe besikhuluma la ithi noma uyisoni akukodwa bakwethu kodwa yini into engiyaziyo mina Jesus bengiyipuputhe kodwa manje njani nina abantu niyadideka ntidwa izinto zabantu ngaphandle man impuputhe ine theology eyodwa ithi mina bengingaboni kodwa senginjani noma ngabe uyisonike lokukhuluma ngayo kodwa ungenze ngabona ngicela ukuqhubeka verse number 26 bathi ke kuye wenzeni kuwe na uwavule kanjani amehlo akho na waphendula wathi kanje tena kepha anizwanga nifuna ukuzwa futhi na niyafuna yini na ukuba ngabalandeli bakhe na
yeyeni webani niyafuna yini uba ngabalandeli balomuntu enombuso umvule kanjani qhubeka bamthuka mabenze njani bamthuka ngisho amakholwa mina anenhlamba ekhona bamthuka ngelinye ilanga umama Madlala uvakashela omunye umuzi wabazalwane angqongqothe emnyango ufika abavuli afuthi kwavulekile hayi abavuli kwavulekile kodwa ke before angene angqongqothe azabona angingene manje ngoba manje abanginaki bese ngenake ehlala kosofa kahlalela hawu uma umama wala eseqedile ukuthuka izingane zakhe izifebe zakhe waphenduka wathi uthi nhla hawu nkosazane wangifika kabi ngisayithukele webantu ikholwa umzalwane ufikela besenjani kuthola bamthuka akathukwa abantu abangasindisiwe lalela nto bazalwane uthukwa abantu abathi bayakholwa salani-ke nenikhetha ukuya esihogweni nikhona nikhetha ukuyaphi ukhetha ukuthi angizulunga kangcono abanye babesho njalo ngiyamthanda ukhuluma Mdlovu lo engangiphakamisa laphaya enkonzweni eyixole uma sezinetha sebenginika abantu beyitika nami bengisho athi kodwa nawe ukuthi uthula kakhulu nomfundisi ulindele ukuthi kube khona nami into lutho akufuni ukuba nezwi nganixoxela ngiyilanga ukuthi ngake ngaba nali enye indoda-ke yamgiva kanti izoshaya udaka izalise udadewabo unkosikazi ngajabula ngathi praise the Lord hallelujah my God ngathi wenzeni awusuka kwaba indaba yami ngahlangana nabantu ngathi nizwile kwabasho iza kahle indaba kanti sizohlangana egaraji hotel uPetrol ehamba ngemoto nami ngihamba ngayipaka imoto ngenhlanhla ngomusa kaNkulunkulu wathi umehlike emotweni yakhe wamemeze sekude wathi wemfundisi ngikuthembile uthini ngami usizakala ngami ngiwethe weza eyishaya ikarati-ke leya ndoda futhi ngabuka kahle ukuthi ngizoqotha ngabaleka ngabuyela emotweni ngayeka nokufaka upetrol lalela uma ngangishaywa lapho kwakuthiwa ngishayela umkholo ngicela ukuthi umkholo ukhuluma ngamagama abantu hamba ngiyigadi kwasho ukuthi basebenzela ukuthi ngabuyela emotweni ngavala iwindi anguthelanga upetrol waqhela eduze kwakhe ukhuluma hayi ngamangifika nje lapha emishini lapha endlini eyithini ezibomvu ngafika emishini ngabhala incwadi baba sibani ngiyaxolisa bekungamfanele lokho ekwenzile ukukhuluma ngicela ukuthethelele isitha sangena kimi ukuthi ngijabule ngokwenzekile ngase ngiyiphosa ngathi abantu abayihambise khona yafika kuyena wangangitshela lutho kwathi ngiyilanga sihlangana egaraji
mhlambe ngizothatha petrol Ndaweni esigaba. wamemeza wathi mfundisi wami kama umfundisi wami wangigona cabanga ukuthi indoda inkulu iphezulu ngangaphelele esifubeni sakhe yangigona ijajuliswa ukuthi ngiyithobile kodwa bayayishayile nini engakholwa bamsukela bamadlala ngoba ukhuluma iqiniso kanti ngibhedile angishayeli iqiniso manje ngishayela ukuyigaxa lithi iBhayibheli lingahlupheki ukuyigaxa nangoke lo bathukana hawu inhlambi njani seyinqamukile la kunina abashoko bethu besifazane ifebe lezi ezigcwele la ekhaya angazi zingane emzini yakhe ngithi ngiyabeka ikhabethe ngilibhekisele zilithathe zilibhekise ngithi ngiyadlula umphethu hayibo akuzona ifebe lezi iBhayibheli sinesela abaprofeti sela abafundi bakaJehova likhona abazalwane ulimi luyadala into ayikhulumayo iyenzeka Nkosi yangilekelela ke ngiyaqhubeka angigaxe indabeni zabantu ngiyayikholelwa nje nikhona abancane imele noJesu wami uma ngingena esivivinyweni ngikade indlela yami ukuthi ngime kanjani qhubeka singisi Bamthuka bathi nguwe ongumfundi wakhe kepha thina singabafundi bakaMose. yebo abafundi nalabo bakaMose abagcina umthetho qhubeka Siyazi ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuMose kodwa lo asimazi lapho evela khona. abafarisi bona nabo bathi siyamazi uMose kodwa asimazi lo ukuthi uvela lalelani ukuthi thini Waphendula lo muntu wathi kubo lokhu kuyisimangaliso ukuthi mina anazi lapho evela khona ingani uvule amehlo akho. imfihlakalo la isekutheni lo ohlangene nenkinga abamulwisayo yini into ane-testimony yayo ukuthi wenzeni uJesu kuye uthi uvule amehlo nina bazalwane lekelelana netheni uJesu anilekelele nibone into ekufanele ukuyibona amehlweni angabuki njengabanye abantu likhona abazalwane dlule ey'ntweni zabantu bona uJesu noma ufuna kwenzeka isimangaliso kuwe udinga ususa amehlo akho kubantu ubheke kuJesu bonke abantu abaphilayo uJesu abenzela isimangaliso ngeke batshele ukuthi abanye bathi nceke kaNkulunkulu sicela wena usithandazele bamadlala ngithi na right ngizokuthandazela kodwa umuntu ophilisayo uJesu bamadlala kaphilisi nikhona yonke into eyenzekayo uJesu ayenza yenziwa wuye enzela udumo lwegama lakhe ithi impumputhe lokhu kuyisimangaliso ukuthi nina anazi lapho evela khona ingani uvule amehlo nina bazalwane azibi uJesu wenzeni ile nto uyazi ukuthi uJesu lalela asiqhubeke ngizona mhlawumbe sishaya theology yakhe nokuqedela umfundisi lalelani kwani mina ngiyahlupa Siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izulu. imana sambisane siyazi uNkulunkulu njani Akazizwa ini izoni. Kodwa ima njengoba uJesu elulisana sasifakaza la ngelinye ilanga ukuthi inkosi isilekelele sawuthandaza emzini la kunovutha khona obonala kusha impahla kodrop engekho ibasele kusha imbhede kusha amakhethini kusho zonke izinto sayobiza igama likabani wanqamuka umlilo kwasuka induna yesigodi iza izobonga ukuthi uJesu wenzeni nikhona omunye umzalwane la kinina
umezwa lo ukuthi awu ngoba badlala kuhambe umlilo wavutha kwenye indawo umlilo. Ngiyakutshela kwenze njani umlilo wavutha awahamba yocima kwafika lapha kwashezi zakhe impahla kwashezi kabani ezakhe impahla uyena uthatha ishansi athatha ishansi lalela mbazana iBhayibheli lithi amadodana kaSkiva ayewusezela ebona izinto ukuzenza ngoPawulu nawo wasukela umuntu owuhlala aqonda ngqo kuye athi befika kuye athi sinifungisa uJesu oshinyala uPawulu sinifungisa uJesu njani phumani kuye amadimoni akhuluma athi yena siyamazi uJesu noPawulu siyamqonda pho nina ningobani kwayibona baphuma nkune endlini bebalekiswa ukuhlala angathathi ishansi ukulunga kwabo akudlula ukulunga kwabafakisi lana ngeke uyigibele lenqola ungalungisanga impilo yakho. Haleluya. Qedela-ke lapho siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni. Imani siyazi kubani uNkulunkulu yini angayizwa izoni. ingakho ngeke ngifundele njalo iBhayibheli elithi ububi benu buchezukisile lokhu nezono zenu zinenqabele okuhle. Ufuna ukuphumelela lahlukona lahlukona liyavuleka isango uJeremiya 5:25 lengimkhotha bese kuthi uIsaiah 59 athi bheka isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi bese ethi ububi benu bakhila udonga phakathi kwakho noNkulunkulu. Izono zenu zenza uNkulunkulu angakwazi ukuzwa. So into odila nayo la isono ukuthi lungisa. Abanye bazibangisona bathi nabamadlala likhulu khona umuntu efakaza angazi ukuthi kuphi noma mhlambe la kube ngikhohle indawo zibalini ethi yilona ufakaza waleli bandla leli laba abantu abangakhulile okade kuyizolo sithandaza la laba abasebandleni elingakhulile ankukhula ukuthi kuye kukhuza ububi nikhona bazalwane. Kanti-ke ubonakala lokho kwenza uJesu angakwazi ukubasiza abantu. Uma kukhuzwa isono kwenzela uJesu akwazi ukuma nathi. Nansi impumputhe iyona sishumayeza amakholwa ewaficile. Siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa ini izoni. Uma ubona ungaphenduleki lungisa indaba ikuwe yenze njani lungisa akazizwa izoni. Yini ngoba sebeshiyeza impumputhe iyona batshela yaqhubeka. Kodwa uma umuntu emesaba uNkulunkulu ayenze intando yakhe uyamuzwa lo. Asambisane kusho impumputhe uma umuntu enjani bazalwane Emesaba uNkulunkulu enza intando yakhe uyamuzwa. Asiphindile ngicela nilifunde nonke kanye bahole ngoma bazokulandela. Kodwa uma umuntu emesaba uNkulunkulu ayenze intando yakhe uyamuzwa lo. Wenze njani Uyamuzwa. uma ufuna ukuzwiwa enza lokho mesabe wenze intando yakhe uzokuzwa. Yona nto umehluko
phakathi kwami nabantu abanye uthi ngisukele eMaritzburg ngizwe yena uNkulunkulu ngilalele ngizokhanyisa ezweni lakini ziningi izinto ezihlangane nazo khona umuntu umama nje umfana wababhuti wakhe wayefuna ukuba umfundisi manje ke umfuna ukuba umfundisi bese ngiyabona bethi ayingeke phela kulungi kungcono ngimtholela umsebenzi ngamtholela umsebenzi ka Department of Home Affairs washo ukuthi uyaqashwa khona ngithi kungcono uma ufuna ukuba umfundisi awuyeke umsebenzi kade utholile kanti sizohlangana no-anti wakhe ngelinye ilanga kwenye inkonzo bayafakaza abantu bayafakaza wasukuma u-anti wakhe wama ngenyawo kodwa umfundisi Madlanga indlela ebengizokuthatha ngayo bengizokushaya uthatha ingane kabhuti into yenza umfundisi kwasho ukuthi angiyenzanga akabonga ukuthi itholele umsebenzi yena kwezomenze njani ngahleka kancane nje ngithi uyazi lo mama ungithatha kancane ngiyalixoxela mina ngikhulele emakhaya siphatha amahawu kuLwizini zeyigodi iziphi zani kangabaleki babaleka bonke abantu enginabo kodwa hayi ukuthi ngibaleke cabanga sengizosuke lo mfazi noma kuthiwa washaya amadoda ngambuka nje ngathi cabanga lalela ngiyaqoqela abantu angithiwe nibaningi makuyizimbizo esikole ngangivele ngibona ukuthi ngiyahlangana ngiphuthume ngalabe ngazi bazoshishina nabo babhekene kulaba abanye bese kusala lo noyisiqhwaqa bese ngiyamthithile babuye nalabo kade sebebalekile bangakithi ukubaleka angisona isprinter mina ngikwazi ukugijima haleluya manje ubakhuluma ngokuthi ubezongi ngambuka nje ngayihlekela ngathi yeke phansi nomuntu angithi abantu bazi uma sishumana ivangeli osizi yangintoto njengoba ngibona kunesibindi esinje sathwelwa lapha empini khona ilanga sasihambisa iy'nkomo enkanjini nomunye umzawo wami sibabili kanti isigodi lesi esifaka kusona basilindile sathi masiqede ukuyifaka iy'nkomo sivala isango abafana bawu-10 thina sibabili kwadinga siflathelana yena ngibhekile mina ngibhekile bewu-10 sizame kodwa kulokhu sibaleka kodwa sibaleka kahle bese sizungezile lapho phakathi kwabo kwakukhona uclassmate wami esasinaye esikoleni umngani wami ungala le group yashaywa lokhu siphebeka angazi ukuthi lona wayeme ngemva kwami wakithi kwenzeka kanjani wakwathi ukuqhela ngezwa la ekhanda ngenduku ihlala la ngezwa ukuthi lo engibhekene naye umngani wami asesikoleni wathi ungithuphuluza lebusweni gogo andazi ukuthi nogogo lezi wathi ungithuphuluza ngogogo kodwa kwasho ukuthi ngeke ngibaleke ngathitha yena nje kancane lo wathi meqhela ngaphendukela kulo omshaye ngemuva
wonke utheni wadla phansi. Ubona mshumayela ivangeli ngesibili ngithelwe lapho ngazi ngizwa kahle. Angisona isikwakho ukuthi ngidelela abantu kodwa nje ngangimangazela umama lothi ethi uzongibhaxa athi bengithi usazongishayelani ngimtholele umsebenzi. Kusho nje wayengimakile nje ezona indaba yevangeli. Haleluya. Kimi ngoba ngesaba uNkulunkulu ngenza intando yakhe. Lalela bazalwane, uma ngithi ngifikele inqubo 40 years angikaze ngilale nomfazi womuntu nomakoti womuntu nengane yomuntu. Ngeke uyithole, akekho ozoyifakaza kubo bonke labo. Ngeke bayisho. Imina ngeke ufakaza lobo bufakazi emhlabeni. Kunabafelokazi la esiphila nabo. Kunabantu abalahlwa amadoda. Ngangala nemali yabafelokazi. Ngothofu ushonelwa ngilungisonele eduze ngobhekthi indoda ishiyeni. Kodwa ngoba ngesaba uNkulunkulu, ngikhona bazalwane. Ngisho ukuthi bazalwane leli ivangeli liyaphila, ngikhona bangcwele. Nina kholwani bakugama kabani? Ungathengisi ngeqiniso. Uthenga iqiniso ungathengisi ngalo. Sesiyaqeda labazalwane sokugcina kuyona nje lencwadi qedela mfundisi. Selokhu kwathi akuzange kwezwakala ukuthi ukhona owavula amehlo ozelwe eyimpucuko. Lalela impumputhi yashubela ithi kulokho abakhona kwathiwa nto yaqala ukuthi kube khona umuntu olahla utshwala mboma. Bangichaza umboma efakaza kwenye indaba ethi umboma ngakahlangana nenkinga bakwethu sengizalisile sekufika uJesu abasekhaya. Bathi ngeke yagala lo mfana, woza wena mama wengane. Woza. Uthi umboma salala sobabili embhedeni. Uthi ngangamenza lutho. Uthi umboma wavuka lapho washaya upetelo wakhe bethezela. Ehambe ethuthele. Wahamba unomphela. Wahamba. Uma kufika uJesu wathi isibili ngikhona abazalwane. Manje uthi lona ngiselokwathi inhloko. Akuzange kuzwakale ukuthi ukhona umuntu wavula amehlo ozelwe eyini eyimpucuko. Verse 33. Uma lo ebengaveli kuNkulunkulu ubenganakwenza lutho. Yaqinisa kanina zonke izinto ezenziwa uJesu zenziwa uyena. Ngiyizithunywa zika Jehova ngiyacabanga nje ukuthi ngabe nginengane eyingaki 40 years. kodwa nginayo leyona. Bake basho batshela uMamshenge waseyikhona. Bekuphendula uMamfele lo Mamshenge nabantu. Bebatshela bamfundisi ingane kaNvisi uzalisile angamhlala esibhedlela iNvisi uvisi sethu wasibhedlela. Wafika uMamshenge enkonzweni ekhaya. Bakumfundisi usalisile kodwa uMamshenge washo njengempunkuthi alena usalisile angadaba kodwa mina uJesu ukhululile. Jesus. Ngase ngithi mina uMamshenge ungakhathazeki. Kodwa bakhombise yodwa. Mayikhona yodwa zobe zikhona ini. Ungakhathazeki funa yodwa. Sing. Hallelujah. Ivangeli liyaphila ngikhona abazalwane. Ngadayisi ngevangeli. Fale mlenze ishoni. Kwika. So
bazojwayela ngaba ukwazi ukuphileki. Mina ngikwazi ukuphila. Vana thina abafelokazi thina labashonelwe amadoda besebancane. Ngibuye nje naba noma mcele nje ngaba ngipheli neWashbank. Ngaba and futhi ngike ngamsiza uma ngitshele ebenenkinga. Niyazwa ngenze njani msiza. Udusizo lwami lwagcine highway motors lwangeqa. Angiphindi lagcine highway motors. Ngoba kudinga khona ngimhlelele ukuthi akwazi ukuthola enye imoto kwaphela lapho. Ngangojabule namhlanje. Kama ake ngoma mfethu. Sengikhumbula le ndaba kagogo Mncube. Ngixolele mangilana nisukelizeli mina nangiyes. Khumbula indaba kagogo Mncube exoxa le ndaba yendoda eyikhona ingaqedi. Kanti izoya kumfelokazi. Umfelokazi safaka isiphike esimnyama. Bese kuthiwe ke uma ke kuyiwa kule nkonzo ke naye kufanele abemnyama naye azile kodwa uzazile ke kufanele nathathe isiphika wayeseke isigaxa isiphika ngelisi kanti kuzothi ekseni bese hamba akhohle ukusikhumula hamba nesiphika eyakwakhe uma efika lapho unkosikazi athi baba uphumaphi athi yena hawu imoto mngami lendlela inhluphekisa iyabuke kuseni avela ithulele phansi unkosikazi lo aphuthume kubabezala babe sekuhlala ekhaya enkulu athi ozongibuyisa webabezala ozongibuyisa useshilo lo ukuthi ade xa kweyimoto wathi lefika ubabezala ethi lona ufaka isiphika somfelokazi uzilile wangasho umkhulu engayikholelwa naye wathi umkhulu wenzani emzini wami ungibangela amabhadi wamhlawulisa inkomo ehlalisa indodana wathi ayihlatshwe idliwe kugezwe ibhadi lelo lenziwe usuka nesiphika kamfelokazi nina madoda yakutshela haleluya Jesu yaphila kodwa uyaqiniseka la uma lo engaveli kuNkulunkulu ubengena kwenza lutho ngifisa ukusho la ukuthi zonke izinto ezenziwa uJesu bazazenziwa uyena yedwa isign leyo Jesu ayenza nje ngazi bekuyinini nje kule nsuku lezi ingxolele sengaze ngakhohlwa nokho lesingane kule nsuku lezi ufona omunye umzalwane ngiyacabanga ukukhona la umkhwe kaMncube waseNqunu khwekazi kaMncube waseNqunu usisiNonkonzo lo wase namaza ngithi yebo uyafona bawumadlala ngiyacela nansi namba kasiswami ingane yakhe ibuye varsity iqalekile yakula ukuthi nje kuleli sonto yakula ukuthi nokuthi ayibe sengithatha inamba ke leyo ke sixhumane nabo wathi umnika inamba ukuthi angifonele yebo bese ke befona mase befonile bangithola bese ngibuza ukuthi untombazana ukhona neceleni wami balande istory ngezokuthi inkinga yakhe yini usecollege kodwa akakwazi ukuqhubeka uhlaselekile nankulunkulu yalelisonto njengoba kuyisunday manje phakathi nesonto ayike bese ke ngitshela umntwana ukuthi lalela umuntu ophilisayo uJesu into zokulekelela uJesu vuma igama likaJesu sithandaze nawe wavuma ke ngokuyixakekela wavuma wamukela igama likaJesu sathandaza naye lalela kubazalwane ntambama uyafona uNonkonzo
uthi babumadlala bayamangana. Angiphinde banjani ukuthi kwenzeke kanjani. Lo muntu bengasadli bangitshela ukuthi udla amasi wazowaqhela. Yena uJesus uthi yena usezohlala efonela benjalo. Jesus. uJesu wenza lokho khona abazalwane. 2 kwathiwa njengoba kade sefuyile esikoleni uthe namhlanje ubuyela phela esikoleni. Ukuthi ubani ongenza leyo ubani ongenza leyo kodwa hayi ukuthi uzwa noma ubani, hayi ukuthi uzwa noma thatha ishansi wena azokubuza amadimoni ukuthi uJesu siyamazi. Ngegama likaJesu ushinyelo bakumadlala ngiyamazi naye bakumadlala wena ubani. Haleluya. Asilungise indlela zethu. Khona komunye bamloyi ngiyeza ngacabanga ukuthi phela ngithi mina angazi kahle. Uyafona ke ngizomusha ngokushilo. Wathi umbali ithwala. Mina ngicabangele yabo mfethu ukuthi umbali lo engimaziyo. Umbali ithwala. Ingane yami kodwa mesisho ingane le-age ngabona ukuthi hayi ingane na 23 ethi ingane yami ixakekile nabo nje kwenzeka nje lona lesonto ngathi ingane ixakekile ingane yami na 23 awu bese ke siyathandaza ke naye izolo ebusuku masikhuleka la afone ngabo after 8 umefona usho ukuthi ke angiluzi ucingo yakhona bese kuthi ngibone kuseni ke ukuthi nikubefonini mangithi ngiyalandela ngithola imessage esho ukuthi khaba kumadlala bengifisa ukukuchazela ukuthi umntwana wami uphilile. Jesus. Hallelujah. Ngithi kimina lo Jesu asimbambe njengekhali zamandulo. La ngaphandle abantu baqalekile bagijima inyanga bahamba bathandana bayakhokha manje nami ke ngicabangile mamcele ngithi nina nonke eniphilile nonke nini uJesu aniphilisile kade nikhokha seniyezwa ukuthi ngifuna ukuthini. Hallelujah. Cha lithi iBhayibheli uphiwe ngesihle ibhangani akhokha amahala. Amen. Uphila mahala. Abantu be-medical aid bakhokha kakhulu bakhokhe masebeza la Jesu abanaphele mahala. Abantu bahlwele nokungenisa kweshumini. Ichumi ngeke ubona abathembekile eshumini abaphakamise wathi ngiyithembekile ungenisa okweshumi abanye abakakwazi ukwazi yeyemi bantu ngicela ukubona bonke abangathembekile abaphakamise. Hallelujah. Lalelani fundani ukuthi nibe ngakuJesu into ekubiyelayo ibona lokho ukuthi wenzizwe nikhona abazalwane. Lezi zinto impilo yakho iyiphambili sesiyabonga kakhulu uma kukhona abantu abebezothandazela ngeke ngilokhu ngibeka abantu izandla abanye abantu bephila ngocingo sithandaza telephonically wena lo ngikubhadela yosebe nemali kodwa abanye babashinda ngeke nje bamadlala ngihamba ungangibekanga kusho ukukholwa kwakhe kusezandleni ke siyababeka izandla kodwa umuntu ophilisayo uJesu neBhayibheli lithi uNkulunkulu wathumela izwi wabaphilisa. Uma kukhona abantu ngidlulile labo abagulayo abafisa ukuyilungisa indaba yabo noJesu ukuthi ukukholwa kwabo kungafani nokuba namadoda ayi kuJesu nedimoni nalabo babeyincoba bedelela abanye abantu athi Nkosi yethu ukukholwa kwami kuthi xaxa kunokukholwa kwabaFarisi nababhali. Ngicela amen ngenyawo yathandaza manje.
kungeke kuphele kimi uthanda wena